Ngikakwenzela okuyisiphuzo. Hayi cha cha cha. Ake uyibambe lapho-ke. Ntombazane yami. Uyazi angithandi ngempela lento enziwa uNdlovu. Iyanginyanyisa vele ngimela le ukuthi ehlenyuka agcwale la azacabanga ukuthi useyinkosi yena kulendlu. Hey Mamzobe, hey. Ukubeka ukuthi akangidla angifele umezwe ukuthi ngikutshela yonke into eyenzakala la endlini. Angikaze mina ngizizwe ngimncane ngiyilutho kanje empilweni yami. Ngapha nobaba uyangixina ndaba ukuthi kumele ngibuyele kaMthembu. Kuningi, kuningi nje kuningi. Hayi. Yazi ngiyazi ukuthi kuningi. Kodwa nje ngiyakucela, ngicela ukuthi ubekezele. Sonke siyazi ukuthi leli ibandla likaKhulekani, hayi omunye umuntu. Uyabona ke ngeke ngize ngivumele mina lezo zinto, ngeke, never. Kuyafana Mamzobe. Nangu uthi uNdlovu uhambe ethi umkhululi yena, umkhululi yonke indawo umkhululi. So wenze njani ke thina abantu besifazane ngoba phela sikwazi ukuhlala ehlalweni, yini esizoyenza? Nginohlelo mina enginalo. Uyabona ke la uhlelo lami ngingena khona. Nginomuntu mina engizomthola.